Amen bazalwane. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Bazalwane uba sibe phakathi kwenu sibuya nathi kulela velena lasedala. Cabanga abaningi babangazi. Amen. Umama sekhaya uyelo awuphakame nami bebo. Umama oye esibambisane naye oyiphathele ikhehla lakhe nje. Akafuni nayo. Ya, namafuni ngayo. Bewala madodakazi mase lokuthi uma uthi hey kahle bese kulima kakhulu bese uthi ya fana ngaba usekho la kafaka msogani usukhuluma kangaka ufana ngabe ufuna isitendisa. Siyathokoza kakhulu bazalwane satemloyi. Siyathokoza kakhulu bazalwane ngeke sikhohlwe okwathi sivelelwe umshophi sashelwa ekhishe ekhaya bazalwane indlela enayenzayo nale lokuzana sise sile mntuba ngapha kamsaka kakhulu uNkulunkulu akaniqhubele phambili. Amen. Futhi ningasweli ukudla emzini. Engathi abantwana banganilalela basebancane ngoba abantwana naso sebekhulile abantwana bafuna ukulalela abazali. Ya, uyabona uphendule nje umama wakho umphendule nje. Akulungile. Mina ubabuze wasithela emhlabeni angizange ngize ngimphendule. Ya, ngabona ukuthi mhlambe kwesikhathi ngoba kwashona umama 1960 ubaba wasethatha umama omncane. Lo mama omncane wasiphatha kabuhlungu bazalwane. Asiphatha kabuhlungu sayilulundela ngoNkulunkulu. La safunda khona ukukhuleka, sokhuleka. uNkulunkulu noma ungakakholwa uyakuzwa. Ukuthi ngelinye ilanga uzokubiza uze ekhanyeni. Akubiza uNkulunkulu uze ekhanyeni. Uyabona ngisho ukuthi intandane ungayihluphi intandane. Ngoba izokhula idlule ingane zakho. Ngiyakutshela bazalwane kuhle ukuthi senze into enhle kusekhona isikhathi. Ya. Bonke ngithi sibencane. Sibonge bazalwane nikhulisane kahle bazalwane. Amen. Sasishisa nathi ngalezi sikhathi sangena sishisa. Nokho ke sekuya ngokuphola ke nje. Kodwa ke mangazi ukuthi phela sekuseduze la siyakhona bazalwane. Amen. Especially ke bazalwane nombekezelelo akuse kahle la emaroboti. Akusekho kahle emaroboti bazalwane. Ngicabanga ukuthi nje ngiphethe ngelinye irobot la. Nangabe ngibheda elizoshintsha ngithathe nanje. Oh. Bazalwane sibonga kakhulu. Ya, uyabona kungcono wena nenze nje. Ey, itafula ningenza ngifole ngi. Yabona manje ku right kakhulu nakweshe. Ya. Ku right kakhulu. Ngisephezulu. Oh, yeah, keep. Oh. Hayi uma ungubeka le nto. Awuzwe, awuboni. Uboni. Siyabonga kakhulu. Ngeke ngezwe ngicula u63 hayi zazisha sisesikolweni lapha. Baze bambiza abantu umthombo balashaya yini ngishanga le yandlela eBlack Mambasa. Ngishanga le yandlela badala umthombo. Senethiwe igama kuthiwa umthombo. Ufana no 250 lapha lashaya 250. Lapha ngathi ngisuka lapho ngisebenza console la ukuthi yabona iWordville. iWordville na kusho ukuthi ke
izalwa i-console lesetanti. So Kufike kube i-console lesetanti bese kuba Cape Town iBellville. Bese la ko-Pretoria nje angazi noma yini khona i-Clay bese kuba shona mzalwane. Ya selithe udlula kancane nje indlela ababebiza khona u-Clay. Bekhandi izitsha kukhandwa yonke into nje esa-class. Shamatipota amaglasi. Lapho kwasuka khona-ke bandla bazalwane. Ngisebenze kakhulu bazalwane. Ngisebenze kakhulu ngisetanti. Sebenze kakhulu kodwa nje umsebenzi wabuye waphela. Walimala umsebenzi. Angiphathi ke sekuphinde kwabheda kumzalwane wami umbuyise okwathi uhamba ungobese walandwa umbuyisa. Awumbuyisa usho ukuthi sasebenza kakhulu nalo mzalwane lo. Kodwa emveni kwalokho nje wafika uSathane bazalwane. Ngeke ngisho ukuthi kanjani kodwa nje sibile manje akazabuyisana nomndeni wakhe. Ya wenza into engalungile bazalwane. Ya ngiyezwe nje ukusabela unefundisa ngomshado ngempela. Umuntu before angene emshadweni kufanele afundiswe bazalwane. Yabo. Nawu uzogibela ihashi kanti ufundiswe. Ngoba uzogibela mhlawumbe ubheke emuva. Yonke into fanele umuntu atrain. Avele ngubhukuthi ungene emshadweni. Kwenziwelani ukuthi kufanele ube ne-learners. Learners. Ufunde. Fundiswe ukuthi emgwaqweni uhambe ngalithi site stop number 1. Ngiyabona. Noma ungathi ke wena uhamba uyithenga incwadi lekithi kwaNdebele. Phela bayizanda lekithi kwaNdebele. Phatha deal. Abebuye benza imhlolo bazalwana. Asike kube realign. Angiyabo? Asike goli. Asike endaweni elidundo ongaboni imoto ezama. Yonke into bazalwana fanele abantu batrain. Nangokwezi kaNkulunkulu bazalwane seliya ngokubaleka ke. Sesijwayele ukuthi sisondele eduze sifunde kanje. Yabo? Seliya ngokubaleka. Ubuye nje lokho kubuyayo. Bazalwana ngithi angene endabeni indaba yami ilapha kumaHebheru. Ngathi kumaHebheru lapha kufike kube uchapter 11. Chapter 11 amavesi ke bangikalele kabazalwane. Uyayusa mzalwane. Ngiyabonga. Very bad. Very good. Very good. Nakho. Sabona kahle kakhulu. Indaba ilapho bazalwane kodwa nje bazalwane ngokubona phethi nje ichapter yonke. Amen bazalwane. Ikhuluma nje le chapter ikhuluma nje ngamaqhawe bazalwane. Maqhawe abantu abalwile njengoba uPaul ulwile ukulwa okuhle uqedile ibanga lokholo bazalwane. Ya. Ngoba akusilutho ukuthi uqalile kodwa okuhle ukuthi uphethile. Ya isiphetho sona isibalekile kunesiqalo. Ya into la uyiqalile iqale bese wena uyiphethe. Ngakho ke bazalwane ngangifundela nje la ungafunda chapter 11 ungafunda u7 ujampe lapho ufunda u13 noma ungafunda wonke lana amanye alandela ku13 ube u16 bese kuba u25 ugcine ku26 la ke ushuthi ke cabanga ukuthi abazalwane babhala ngesingisi nami ngiyembuze ke intombi ngoba sengenawo ama-graduate intombi ekhona kodwa imisebenzi ayakayithi bazalwane. Ngibuze ukuthi kuthini la kanti nami ezinye impukanyana angiyibona. Isihloko ke sithi ke fear was within them.
amagama ke ukwesaba kwakuphakathi kwabo laba bantu ke okukhulunywa ngawo lapha bangamaqhawe. Amen. Ukwesaba uphakathi. Ngiyocela nje bazana ke siqale ngokufunda kanti uba ngene ke ekubhalweni kwencwadi ekwayithinta kahle umzalwane uNgobese. Hayi umzalwane uNgobese ibona abathola inhlahla nasey'kolweni bashaya 3 years. Thina saphuma no-reserve. Kodwa kakwasho ukuthi ngifika nje esikoleni ngivele nje hayi sebengenze ngavuthwa. Ya sebengenze ngavuthwa kakhulu. Cela nje ningifundele bazalwane noma ngizoyifundela. Verse 7, verse 13, verse 16, verse 25, we have 26. Ukukholwa uNoah exwayisiwe ngezinto ebezingakabonwa, esaba uNkulunkulu wakha umkhumbi wokusindisa indlu yakhe, okungakho walahla izwe waba indlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Verse 13. La bonke laba bafa bekholiwe bengazamukeliswanga izithembiso, kepha bezibonile bezithakazele zikude, bevumile ukuthi bangabafokazi bezihambi emhlabeni. Bali 16. Yeah, 16 zaba. Kepha manje balangazelela elihle kunalelo okungukuthi elasezulwini. Ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi unguNkulunkulu wabo, ngokuba ubalungisele umuzi. 25 to 26. Kunalokho wakhetha kuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni, ethi ukuthuka ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe, ngokuba wayebheke umvuzo. Amen. Okay, mase singena nje singena nje kumlobi wencwadi iqiniso bazalwane njengoba ubaba uNgobese ke wakuveza izolo ukuthi ke nokho umlobi wencwadi akazisho yena ukuthi ke lencwadi ilonto ubani. Kuyahlambisela lapha nangabe kuthiwa uPawuli ngenxa ke yesitayela ke esiqukethwe incwadi nempawu nembhalo bazalwane. Angazi ke ukuthi mhlawumbe noma singake sithi ufunda yini maqondana nalokho ukuthi ke kupha okwenza ukubahlawumbisela bazalwane njengaku chapter 13 verse 18. Chapter 13 verse 18. Esifundeni nje bazalwane. Sikhulekeleni ngoba siyethemba ukuthi sinonembeza omuhle, sithanda ukuhamba kahle ezintweni zonke. Yebo, uPaul bekuvamise kakhulu lokho ukuthi ke ibandla libakhulekele, ngoba ibandla kufanele ukuthi ke izisebenzi likhulekele. Yeah. Njoku kakhulunywa kakhulu bazalwane ukuthi ke kwesinye isikhathi ke kubhekwa abantu besilisa ukuthi ibona abantu okufanele ukuthi bashumayele, kanti izwi kaNkulunkulu lithi thina sonke. Amen. Njengalabo abatholakala bemile kunakubuzwa bengasebenzi, babuzwa bathi akekho siqashile. Uma uze ebandleni uze emsebenzini, ngoba uJesu uthi umsebenzi wakho kuukuba abantu abakhona. Amen. uJesu umsebenzi wakhe ke awuzele, ngakho ke kubalekile lokho.
awubheke enye ke Thessalonica lapha ya Thessalonica chapter 3 verse 1 abesibili abase Thessalonica isheshe bazalwane nje ngoba uthi wena sesifika kuhlwile bese bethi hayi ngani vele inkonzo iphethe wena angithanda bakujaha bazalwane uyazi ukuthi nje ngokujaha mhlawumbe ungaphuma kanti usiyohlangana nengozi ungajahi lokuphuma sethe nje isikhathi sakho uphuma ngaso yeah chapter 3 verse 1 elokugcina bazalwane kulekeleni ukuba izwi lenkosi likhawuleze lidunyiswe njengalokhu kunjalo nakini. Yebo sikhulekeleni bazalwane ukuthi izwi likaNkulunkulu likhawuleze wayesijwayele kakhulu uPaul besebenza nebandla bazalwane kusho ukuthi ke sonke sibambisane uma sisebandleni bazalwane kungathiwa umsebenzi okabani angifanele mina njalo nje wena ube umva kwezinye noma umva kwensizwe noma umva kwentombi noma umva komama angizobona into ebalekile le ukuthi usebenze ungathi hayi bafanele mina kwenzeka lapha eDani bazalwane baqoqa ukuthi labo bazalwane baphuma bashone enquthu bayokhonza khona bangishiye anethi ngoba bengisho ukuthi right ke phela ngoba manje vele insizwe sezangibalekela insizwe kungcono ukuthi angihambe nomama ukuthi ngesonto senze iservice bemfishane bese siyaphuma sithi 1 2 1 2 wewona ushaya imizi emithathu bazalwane ususebenzile Amen. futhi asisebenzile ukuthi abantu ababhaptize kuhle lokho ngomsaka kaNkulunkulu hayi ukuthi wena njengoba babebhala laba babehola bebhala ama report hey papa tisengaka ngenze ukuthi akusebenzi lokho ngihamba ma yeah umsebenzi ukuthi ukhulumile Amen. nathi indaba ukuthi ukhulumile ngokukhuluma kwakho wehlisa ukuthi ke manje nangabe ngalaleli umuntu afele ezonweni zakhe kodwa igazi lakhe likuziphe kwakhe wenzelwa lokho bazalwane ngakho ke la kusho ukuthi ngala sesifunde khona ingakho behlambisela uPaul bazalwane bese bakhona abanye ke UPS no Origin kusho ukuthi ke la bengikhuluma ngabo bazalwane kusho ukuthi ke ama church fathers kusho ukuthi aboba babaphila kusekhona abapostoli okhokho bebandla nezo zinto bazalwane yiwo ke abathi ke hayi yilabo bazalwane besho ukuthi hayi uPaul okunye ke futhi ke kusho ukuthi umlobo wayesondelene kakhulu noTimothy mhlawumbe bangasho abantu uTimothy akuzebona bese kuyofika ke enye ke insizwa abantu Barnaba laba bazi baxabana noPaul akuthi yabona umuntu wajika endleleni kuhambe kuyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu wajika endleleni ya Paul wami siyakunothisa lokho abanye ke basho ukuthi hayi mhlawumbe ngahle kube uBarnaba ngoba umuntu okuyena okuhlambisela yena ngoba manje kubonakala ukulotshwa kwencwadi yamaHebheru ukuthi ke ukulotshwa kwencwadi yamaHebheru babona ukuthi lo muntu kwakuwumuntu owaziyo ngesivumelwano esidala naneenkonzo zesivumelwano esidala ya ingakho ke nje manje babehlambisa mhlawumbe ngaba uBarnaba oba naye kuthiwa insizwa impela nje ayistrong kakhulu bese kujika futhi bekhombe uApollo insizwa yayishisa embhalweni to hayi mhlawumbe incwadi ibhalwe uApollo akunjalo bazalwane akunjalo ekugcineni ke bazalwane umbhalo wencwadi akaziyo njengoba zachaza umzalwane ngobese isikhathi lesayo ke kubekelwa indaba ka AD 70 kodwa manje ngokusebenzisa inkathi yamanje kwenza ukuthi mhlawumbe bahlambisele ukuthi mhlawumbe ngenzeka kube AD 64 kuya ku 60 kuya ku 68 kuyahlambisela bazalwane babekwa nje kuthiwa nje
indikimba ke njengoba washo naye umzalwane ukuthi le umhlatshelo nobuKristu kaJesu Kristu kungcono kunesivumelane esidala. Yeah, uJesu ungcono kakhulu bazalwane. Ngoba umzalwane ngoba seka wachaza kakhulu. Incwadi yamaHebheru ngempela nazokhula koshunyayelwa nje basope phela basopo ikweba ke basihlupha lapha kwesikangobese. Le dene yamasabatha. Yeah, osabatho laba. Kanti leli gama sabatho lisho a rest. Lisho ukuphumula bazalwane. Yeah. Lisho ukuphumula. Inhloso ke yencwadi bazalwane ukukhuthaza amaKristu angamaHebheru ayisengozini ukubuyela emuva enkolweni yobuJuda ukuthi awabambelele. Yakhumbula ke bazalwane ukuthi ke lapho kuzingelwa kwabo ke kwaba khona inkinga khona njengoba wafundwa incwadi wayifundile izolo umzalwane amaHebheru 10 ningakiye ukuhlangana ngoba base behlala sebesabela impilo zabo bazalwane. Ngoba kwakuthiwa kufanele ukuthi ukholwe insindiso yemukela insindiso plus ukuthi ibona lonto leyo. Yeah, njengalethe eyenziwa mahleleni ukuthi ke mukela insindiso kanti ungabayiki abakini abakho. Yeah, ukusheba washo njalo ubrother Mlo washo njalo wathi iBhayibheli bathenga li original bese yahlobisa labantu bakithi bahlobisa ayi bakake uyabona ngiyabona ukuthi yekela izinto lezi ya upende napendwa nje ngakho upendo oyi1 Hello, shitsha lapho enza imfijo nani black and white, yellow, green, black or white. Hayi bazalwane kuningi ukuhlobisa. Abalotshelwayo ke bazalwane. Abalotshelwayo. Ngokwenkulumo esithola kusahluko 13 verse 24, eyinkulumo enezincazelo ezimbili. Singabeka sithi lencwadi iya kumaKristu angamaHebheru bazalwane mhlawumbe eItali noma eRome kanjalo bazalwane. Ngokulanda ulwazi esiluthola kule ncwadi siphawula ukuthi le ncwadi ilotshelwe ibandla elaselineskhathi bazalwane. Laselineskhathi bazalwane. Uma sifunda incwadi yamaHebheru chapter 5 verse 12 ngoba kwakulindele ukuthi ngabe laba bantu sebekhulile. Yabona nje ungakhula akukuhle ungakhule ebandleni. Akungakhuli ingane engakhuli ayifuneki. Hayi usayibanga. Angijabo. Uthi fanele sikhule emseni nasekwazini. Uthola ukuthi nje umthola ngelinye ilanga bhabhathiswe iwalta ngoba akafundi. Yeah, iwalta lokufika lapha limtshele ngombuzo. Umbuzo zayo. Yeah. Kuhle ukufunda bazalwane. Leli bandla kutholakala ngathi ke vele lalisadinga ubisi bazalwane. Angijabo ukuthi umzalwane ngabe sadinga ubisi. Shuse ingane lo mzalwane. Yeah. Uma engakakhulu. Ngakho ke ibandla bazalwane lali sezinhluphekweni bazalwane. Ake sifunde ku chapter 10 kumaHebheru verse 34. 32 verse 34. Lalizingelwa kakhulu bazalwane. Kepha khumbulani izinsuku zaqala okwathi ngazo selikhanyisiwe nakhathazeka empini enkulu yezinhlupheko okunye ngokuba ngumkukwane ngezinhlamba nangezimbandezelo okunye ngokungahlanganyeli naphathwa kabi kanjalo. Yeah. Kunjalo.
ibandla bazalwane futhi la lizingelwa kakhulu bazalwane ibandla uyabaqinisa lo mlobi uyabaqinisa abazalwane ukuthi hayi abaphikelele nasithola futhi ku 13:7 kuwa amaHebheru ngesifundi kusho ukuthi ibandla nje laliphelele linabo bonke ubuholi bazalwane akufana lokho okhona namhlanje kuma umholi oyedwa akuthi yabona baze basho kanjalo eGlenco lapha ngani semshumayele abantu begcwele elachithwa umelusi Shange bachitha ibandla eseshumela okunye ongasiko bathi yabona bathi abantu ababhaphathiswe egameni likaJesu kuphela uma ke wabe umuntu esengaphezulu ungakamcwelisi wabiza uyise nendodana nomoya engcwele hayi sokubiza amagama amathathu bakushila abantu anothi yabona wasiwalichitha ibandla lo baba lo walichitha kakhulu ibandla. Okay, nokho ke bazalwane isingeniso sami lapha ngithi ke mina hayi ake siqale nje ngokuyifunda ku chapter 11 verse 1 to 6 ukuze manje singashiyi okuyikhona esidolobho esihlangana ngakho bazalwane lapho kukhulunywa ngokukholwa la neyizo lento bazalwane kukhulunywa ngokukholwa. Kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu kuze kuthi okubonwayo okungavelanga kokubonwayo. Ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile. uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe nangakho esakhuluma noma nangakho usakhuluma noma efile. Ngokukholwa uEnokhu wathathwa ukuze angaboni ukufa akabe esafunyanwa ngokuba uNkulunkulu wayesemthathile. Ngokuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Amen. La siqinisa ngokuthi bazalwane lana sibheka nje ukuthi umgogodla wala maqhawe kuthola ukuthi ke ukukholwa kubekwa phambili bazalwane. Amen. Yabona umuntu nesephelele ukukholwa bazalwane umbone enza izinto engasalungile. Ubone ukuthi ke lo ngempela ukukholwa kusekho bazalwane. Ngamanye amagama ke lamaqhawe ayekholwa bazalwane ukuze sibe ngamaqhawe fanele singaphelelwa ukukholwa. Njoba eqhubeka kwenye indawo lapho ku13 ethi ke bafa labathi bekholiwe. Kodwa ke bengazemukeliswanga izithembiso bezibonile zisekude bazalwane. Amanye amagama bazalwane asikakafike ezulwini kodwa siyabona ngamehlo enhliziyo ukuthi ikhona indawo enje bazalwane. Na ikhona futhi indawo enje ikhona futhi embi uma ngabe singenzi kahle. Injalo nje le nto leyo bazalwane. Kodwa kuthi ke laba bantu babekholwa ngempela kuthiwa ukukholwa lokhu ke kunguqiniseko ngezinto ezithenjwayo. Yethemba ukuthi lento ikhona kodwa akwazi uyibona bazalwane. Uyayethemba lento ukuthi ikhona. Kona okunye omunye umkhulu ngapha angangimvimba njalo ebuya ukuyophuza ngapha estradini samkhola lapha elokushile dad. Ngibuza ukuthi nje wena suka umbona nje uNkulunkulu. Uhambile nje kuzolezi insukwana bazalwane. Hambile
phambili singile isikhathi bazalwane wena naso isiqiniseko ukuthi wena njengoba usungifundisa nje iBhayibheli usubuya khona kuNkulunkulu yabo ngamanye amagama ukukholwa bazalwane ukuhamba phambili khona into yokuqala uqiniseke ngezinto ongazange uze uyibone wethembe bazalwane ya ngoba siyethemba ukuthi umhlaba noma ungaqhamuka ososayito siyazi ukuthi umhlaba ngempela udalwe uNkulunkulu uyena ohlukanisile wakhona umkhathi wakhona umhlaba ngiyabo alright akase lamaqhawe ayekholwa futhi emesaba uNkulunkulu akasibheke ke ku2 Korinte chapter 5 verse 7 bheke nje masinyane bazalwane ngokuba sihamba ukukholwa asihambi ngokubona. Yebo usho njalo umpostoli Paul sihamba ngokukholwa hayi ngokubona nangabe into sangibonile ngisayikholelwa yebo hamba ngokukholwa ukuthi maybe lentikhona ngathi sibesa khuluma ngezinja bazawuthi sinomsindi ezinje ngoba ila naphakathi ezinye khonkotha kale iyakholelwa wathi okunyuka uyakholelwa njengoba khonkotha nje kukhona into ayibona ayibona ya ayizange ngibone ukuthi obani bambalungu labo bantu abakhonkotha kodwa abantu abafundile ngengathi nangu uthisha lapha uthisha uNdwana wathi hayi ayishinja ukuthi njani nokuthi indlebe zayo zazo iyakwazi ukuzwa into ihamba le kude yayibona lo ya ngamanye amagama fanele uqiniseke ungazange uyibone lo nto leyo ngoba manje lento esengiyibonile sayikholelwa Let's futhi incwadi yamaRoma 8 verse 24 ngokuba ethembeni sisindisiwe kepha ithemba elibonwayo alisilo ithemba ngokuba lokhu umuntu akubonayo usakwethembelani na nasi indaba ekhuluma uPaul bazalwane uthi ngempela nje kubaleke kakhulu uthi ngokuba ethembeni sisindisiwe ya sindiswa ngenxa yethemba uNkulunkulu asithembise lona kepha ithemba elibonayo akusilo ithemba bazalwane ya akusilo ithemba lokhu uthi ngokuba lokhu umuntu akubonayo usakwethembelana angizobona sethemba into esingazange siyibone bazalwane babe njalo ke laba bazalwane beyibona lezi zinto lezi zisekude uthi kukhona okuzayo ikhona insindiso ezayo ya babe ngenakho ukuphikisa bame besaba kabi uNkulunkulu bazalwane babe mesaba kabi uNkulunkulu lamaqhawe ekholwa ngakho ke futhi babekholwa ku verse 6 uthi la ku verse 6 ngaphandle kokholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngoba uma umuntu eza uNkulunkulu fanele azi ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu ungumvuzo wabantu abamfunayo amen ya uNkulunkulu unjalo bazalwane ungumvuzo wabantu abamfunayo ngoba akancenga umuntu uNkulunkulu uma thina singakwazi ukumdumisa thina uNkulunkulu simesabe bakhona abamesabayo akanasi isizungu uNkulunkulu fana nakho lokuthi ke bagide badanse benzeni uNkulunkulu ubuye wethanda ngabo ngabe nje wakhetha abathile nje sobabukela bedansa bazalwane njoba noDavide bazalwane kusho ukuthi kwakunabantu ababesebenza lesikhathi kuphonzwa
bekwazi ukuthi bacule noma bashaye eshaya ividiyo kanjalo hayi ukuthi uhambe ushawa noma ubani yabo lento eyenzekayo ngamanye amagama ke incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 13 eke sifundeni bazalwane 1 Corinthians lapha chapter 13 verse 12 no 13 nazi izinto ezimgogodla eqolweni engeke chafanti ngeyithinto engakafiki lapha ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi kepha lapho sobukana ubuso nobuso manje ngazi ingxenye kepha lapho ngiyokwazi ngokuphelele njengalokhu kade ngaziwa ngokuphelele manje ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando lokhu kokuthathu kepha okukhulu kukho luthando yebo la ilabazalwane la umpostoli Paulo ekhuluma khona akamhlupha lento ezayona bazalwane ukuthi ke asaprofeti asenjangela lelo uyena ungobese uyabhala lamuntu abhala lathi bazalwane ubhalela incwadi uyifunde wedwa ukholwe yiyo nezo bazalwane ngamanye amagama ivi uPaul ukuthi nongabe kwakuprofeta kuyokhawuka noma ngabe kukushaya ngezilimi kuyokhawuka uma sekufikile okupheleleyo ya okufanele kufike okupheleleyo bazalwane okupheleleyo lokho ku2 Timothy chapter 3 verse 16 kuya ku17 yonke imibhalo ephefumulelwe uNkulunkulu ilungelo usiyala nokusola ukusikhuza ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele yonke imisebenzi emihle. Amen. Ya, liphelele iBhayibheli asafuna abantu abaprofetayo, asafuna abantu abenza imangaliso. Ngoba imangaliso lekwakwiyinto ezokwedlula angiqondile ke lapho bazalwane. Uthi ke manje ke nansi into. Manje ke kumi ukukholwa nokwethemba. Nothando. Kuthathu lezi zinto. Yabona ngabe umuntu uphelele izo zonke lezi zinto. Ngcono noma zingakuphelele ezinye kodwa uthando lungapheli. Uthola ukuthi usehlele ekhaya asakholwa usenjanjani useyabuyela enkambeni nabe buyela enkambeni. Ya. Ijalo lento bazalwane ukholwa kubalekile kwakubalekile kula maqhawe bazalwane. Amen. Kwakubaleke kakhulu ukholwa kula maqhawe bazalwane. Sibuyela kuyo ke incwadi leke amavesi lana ke esingawo lapha bazalwana ku chapter 11 verse 7 sibuyela kuye Hebrew chapter 11 verse 7 uthi ke ngokukholwa uNoah exwayisiwe ngezinto ezingabonwayo babeyihleka le ndoda abazalwane kubhalwe ngayo kakhulu babeyihleka even namanje behleka kukhona abantu abakwazi ukuhlekisa bethi uJesu ngeke abuye bamshaya kakhulu la ngeke abuye azolalela lezo zinto lezakhe beyikhuza abazalwane ungabalaleli uyila wena kuloko osukufundile kuthiwa washaya kakhulu la ngeke abuye yabona ngoba vele uthi ukuthela uvela uyeke wena ungabusakhona kanti nje umuntu nje usetshenziswa uSathane angiyabona uye ukukholwa uyeke phansi ukuthi uJesu ngeke sabuya ngidle mfuze ngidakwe ngenze yonke into engiyithandayo ngoba uJesu asophinda abuye waxwayiswa ngezinto uNkulunkulu angeke uNkulunkulu avele uNkulunkulu azokwahlulela umhlaba engazange axwayise bazalwane Amen. nangabe kuthiwa njoba kukhona ngama warning sign nje angithi ngama warning sign sika ke wena ko burial line ya hamba kwani speak ke esibulalayo uye ku 100 uye ku 120 uye ku 100 170
Siyandisa phela ibhanoyi le. Ngayiphathe indaba kaTrump uthe umzalwana akasafuni ukuthi abantu mina mzalwane ngidleshumayela bazalwane. Ya, iqiniso mzalwane lelo ngoba kwesinye isikhathi singanaka izinto ezingabalulekile sishiye izinto ezibalulekile. Exwayisiwe ngezinto ezingabonwayo esaba uNkulunkulu. Nansi into ebalulekile bazalwane eyokuthi ke sesabe bani uNkulunkulu. Wakha uNkulunkulu wakha umkhumbi wokusindisa indlu yakhe. Ongakho walahla izwe waba yindlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Ya. Walahla izwe. Angiyibona? Even izwe yalahla, even nje as a family yakho nayisibhedwe ilahla. Ngoba uthi Jesu uma umuntu eza kimi engamzondwise nomina nabantu abakhe angeke abe umfundi wami. Makazidela thabathe isiphambano ezinjani angilandele. Ngamanye amagama ngiyangibona babuza abantu abamathe baba ayina kunjena wena uhamba nabaphi. Uhamba nabaphi. Fanele mina ngithi ngivuna nini abantu ngathi cha angivuni. uJesu ukwenzakala kanjalo. uJesu kukhona abamfunayo kwathiwa hey isixuzo basingaka ubaba wakho nomama wakho bayafuna. Wathi ubani ubaba nomama? Ubani ubaba nomama? Ilabo abalalela izwi lami. Ibona bangabahlobo bami. Ngamanye amagama fanele sibe namafamily asihloniphayo bazalwane. Amhloniphayo uNkulunkulu. Ngamanye kwehlukana ngempela bazalwane ngoba vele kusazokwehlukana. Noma ungenzani wenzeni ukuthi noma wenzela umntwana kodwa naseduka nje umtshela uyaduka manje. Ya, uyaduka. Wakha umkhumbi ke bazalwane. Ukuba ke manje ke walahla izwe. Ayibona? Ngathi ngiyababona abantu amanzi asekhuphuka bazalwane. Asekhuphuka amanzi. Sebabona nangu umkhumbi lapha egijima beqikelela khona. Kodwa hayi uyishayile madoda kuphelile. Ayisesuka amanzi awuthatha umkhumbi awuphakamisa. Angizobona amanzi athi esindisa bazalwane ebebulala futhi. Ya, ebulala. Kodwa ke wena uthi umhlaba okhona la usubekelwe ubunzima bazalwane umlilo. Hayi, umlilo. Hayi. Ngifuna ukuyithinta kakhulu le ndaba. Hayi. Nzima kakhulu. uNoah ungumlingisi oqavile kulesi sivumelwano esidala. Waziwa njengomshumayeli wokulunga bazalwane. uNoah waziwa njengomshumayeli wokulunga. Ngesibheke second second Peter kodwa ngabe ngenjalo. Sizodlulela una first. Chapter 3 verse 19 and 20. Correct abazalwane mangabe mhlambe hambe kakhulu. Chapter 3 verse 19 uthi sesinalo isu. Second. Yeah. First, we should put up first. Chapter 1. So First. Yeah, first. Chapter 3. Verse 19. Uh-huh. 18. Oqala uphethe bazalwane. Chapter 3 verse 19. Ehamba ngawo ukushumayeza omoya base kuboshweni. Abakade bengalaleli lapho kubekezela kukaNkulunkulu
kubalindele ezinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwe abasindiswa ngawo abayingcosana ngokuthi ke abayisishagalombili ngawo amanzi. Kulotshiwe ngayo le ndoda bazalwane iyaxwayiswa kakhulu. Abantu abasixwayisayo ngoNkulunkulu fanele sibalalele kakhulu abasixwayisayo ngoNkulunkulu. Njengoba nje naye uNoah kwakukhona abantu abaxwayisayo kodwa abazange bamlalele uNkulunkulu. Babengamesabi uNkulunkulu. Babengamesabi uNkulunkulu bazalwane. Kubhalwe kakhulu ngoNoah ngoba nongafunda futhi uMathewu 24 verse 37. Matthew 24 verse 37. Ngokuba njengasemhleni kaNoah kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamtholo babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini. Abazanga kwaze kwafika uzamtholo wabakhuphula bonke. Kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Kuyakuba njalo bazalwane. Amen. Njengoba sithi uJesu simlindele kuyoba kanjalo bazalwane. Cabanga ukuthi ke la maqhawe bazalwane ayekholwa ukuthi ke lokho akushilo uNkulunkulu uzokwenzeka. Ngoba kuze kukhethwe uNoah njengoba indoda eyayiqotho ithembekile phambi kaNkulunkulu. Yingakho ke kufanele ukuthi sethembeke phambi kaNkulunkulu ezintweni zonke ezikhona sethembeke. Sibe njengalamaqhawe ayisibonele esihle bazalwane lamaqhawe okhulunywa ngawo. Ayisibonele esihle. Ake sifone khona kuGenesis 6. Cabanga ukuthi kuyibheka nje silunguze nje indaba kaNoah. Genesis 6. Verse 9. Verse 8 and 9. Kepha uNoah wayetholile umusa emehlweni kaJehova. Lokhu kuyisizukulwane zikaNoah. uNoah wayeyindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNoah wayehamba noNkulunkulu. Yebo. uNoah wayehamba noNkulunkulu bazalwane kwakuyindoda eyithole umusa bazalwane. Ngamanye amagama umusa nakukhulunywa ngomusa kukhulunywa ngesipho sakho ongasisebenzelayo. Angizobona isithiwo sakho kuphela nje ivangeli liwumusa bazalwane ngoba kudinga ukuthi thina silemukele bazalwane. Angizobona sasifanele ukuthi sibe izinkuni zesiboko kodwa ngomusa sahawukela. Ngamanye amagama umusa into enjalo bazalwane. Isipho esisinikezwa uNkulunkulu njengoba sinikeza isipho esingumsindiso ogcotshiweyo uJesu Kristu. Lendoda kuthiwa iqotho ingenacala esizukulweni sakhe. uNoah wayehamba noNkulunkulu bazalwane. Amen. Uyazi nangabe ngizwe indaba kaEnoch noma kuhlatshelelwa nje ukuthi wahamba noJesu indlela yonke ngifikelwe izinyembezi bazalwane. Ukuthi angikhali ukuthi khona abantu abahamba noNkulunkulu aze bathathe uNkulunkulu bangakuboni ukufa. Amagama nabe ukuthi ke sikholwa ivangeli bazalwane angeke sikubone ukufa. Kodwa nabe siphonsa ithawula hayi ngaphandle kwezulu bazalwane ukhona inkinga enkulu ngaphandle. Ngaphandle noma ngashaya amafasitela Nkosi sivulele into bezilishuma zange zavuleka. Azane zazi nenkani azange zimlinde umyeni. Linda mzalwane asilindeni mafuthu kuze kufike usuku
Amen. Ngakho ngenifisela nje ngathi uNkulunkulu yoba thina sesibadala kangaka. uNkulunkulu ke ngigcine ke hambe thina sibadala. Angiyabona. Ngabe le ndaba engayizwa ukuthi kwavuke sama sathi hayi makufika kanje kwathiwa hayi fanele ukuthi sivuke thina sibadala behamba abantu abancane ngoba inkinga abantu abancane umhlaba uzophatha abantu bazalwane. Ngakho ke abantu abasha ibona bazalwane asebeyosiputha bazalwane. Ngakho siyanifisela ukuthi ke nize nifike kulamabanga esibuka bazalwane. Ngoba sesibuka sesififiyela. Buka siyafifiyela. Ngakho kuhle ubaqotho. Kuhle ukuhamba noNkulunkulu indlela yonke. Amen. Angithi dela zonke izinto uthi uJesu umuntu makazidele athabathe isiphambano angilandele. Sidele. Asiluthi ifamily yakho lithanda kanjani ngoba ifamily yakho isasho ukuthi hey lo uzobuye esephaphatha esephaphatha sesimshayile bazi ukuthi ke uzoshaya idlozi. Yazi ubuyisa uphaphatha cha ufumfeleza manje uyothenga imbuzi uthenga yonke into. Cha uthi nje nomo. Amen. Ngake ngetha inja yami. Ngake ngetha inja yami. Ungena kwami evangelini. Ngibongile isishop siwenze. Itu mndeni uzondile. Umndeni phethe amanzi ngasangithola. Umndeni phethe amanzi ngasangithola. Umndeni uzondile. Umndeni ufuna msapo ngasangithola. Lutho kwaphela lapha indaba zamakhaya. Ilokho bazalwane uphambana nezinto zezwe. Ilokho bazalwane. Phambanani nezinto zezwe. Asiluthi umfowenu kanjani yebo siyazi umfowenu uzalwa naye ingane yakho yayizala kodwa naye singasenzi okuhle shethi mntanami njengoba usenza kanjena indlela ibheke esihogweni. Indlela ibheke esihogweni hayi ukuthi ukhona into ozomema le so washo njalo omunye umzalwane lapha kufundisa discipline. Umzalwane efundisa lapho kukwazwakala ukuthi ziyashisa manje. Wathi umzalwane hey kanti kusho ukuthi ebandleni akusiyona indawo yokuncengana. Akuthi uyodwa wabona ukuthi ngempela asindawo yokuncengana le nto. Take it sikunqe. Anje uyezwa lento le bazalwane kunjalo bazalwane. Ngakho ke le ndoda lena iqotho bazalwane le ndoda kulotshiwe ngayo. Yayithobela izwi kaNkulunkulu bewabonakala ngakho ukuthi ke kwambalelwa ukuthi ukulunga bazalwane. Leli gama lokulunga uthi uPaul anginamahloni ngebhangani ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube kusindiswa. Amen. Uthi konke kuvela kuye kuyisa ekholweni njengokulotshiwe ukuthi olungileyo uzophila ngokholwa. Makuthi ulungile akusho ukulungile mhlawumbe uzomema abantu benamaphathi kanje ulunge ngoba manje usebenzela uNkulunkulu. Amen. Ulunge ngokwevangeli bazalwane. Lokulunga lokulalela uNkulunkulu. Alright. Sinyukela lapho verse 13 bazalwane. Verse 13. Mahebheru. Lapha esikhona phela isifundo sami bazalwane ngibonene nomzalwane ashonisele basibusele lapha uDumsana enjalo izona shonisele kodwa buye phela khumbulani ukuthi ngithe asiqale lapho uthi wafathi sigcile khona angiyibona lo bazalwane izifundo yakhe zikhona bazalwane siphinda into eyodwa bazalwane phinda nje into eyodwa bazalwane indaba lapha ikulalela uNkulunkulu usuke ezweni phuma ezweni lalela uNkulunkulu kunjalo uNoah zange abalalela abantu noma bemhleka zange besilima futhi okay verse 13 bonke laba bafa bekholiwe bengazemukeliswanga izethembiso kepha bezibonile bazithakazela zikude bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambi emhlabeni. Yebo
Usufikile mzali wami, uqedile. U-13. U-13. Yeah. Bonke bafa bekholiwe bengazamukelanga izethembiso. Asiluthi sekuyiminyaka engakanani njengoba bangasho abantu ukuthi kunini kwakulokho kuthiwa uJesu uzobuya engabuyi. Hayi siqhubekeni thina. Abadansayo badanse. Bakhetha bakhetha. Yeah. Hayi, ngalokho sikhatsiswa ngalo Jesu ngeke abuye zela abantu. Yeah. Uzobuya. Sobuya bazalwane. Uma ngabe kwabikazelwa ukuthi uzoba khona umsindisi ogcotshiweyo. Yeah. Safika isikhathi sakhe. Safika isikhathi sakhe umsindisi ogcotshiweyo. Bonke laba bafa bekholiwe engazi ngiyofa nginjani mina. Ngiyofa nginjani ngoba ngisenakhona ukholo. Ngoba ngisenalo inithemba. Uthando ke okuthiwa yilona oluphambili. Uthando lobe selingcishele ngasenalo. Kodwa laba babambelela kulezo zinto lezo babambelela. Bafa bekholiwe bengazimukelisanga izethembiso. Besaba uNkulunkulu bethemba ukuthi uzozigcwalisa izethembiso zakhe. Ake sifunde incwadi yomshumayeli 5. Mshumayeli incwadi lena ebhalwe uSolomon. Mshumayeli 5 verse 5. Sofunda ngoba ngizobambezelela. Kungcono ukuba ungenzi isithembiso kunokuba uthembise ungafezi. Yebo. Nansi into ayilindele uNkulunkulu ukuthi ke uma wethembisa feza lokho onjani okuthembisayo. Kubeka mzalwane. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho. Futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakho achithe umsebenzi wezandla zakho na? Yebo. Ungavuli umlomo wakho ukubonise inyama yakho. Ingakho nje amazwi aphuma emlonyeni womuntu lesifundo safanele ke sifundiswe bazalwane siyaphazana. Ngempela yabona uJakobo 3 ke sihlaleni singameqi bazalwane. Ke zinze njengoba zinkulu izinto ezenziwa umlomo bazalwane. Hayi zinkulu izinto azasho athi ke kwenza kanjani ukuthi kuphume okuhle kuphinde kuphume okubi na. Yeah. Singayivumeli inyama. Ungasho futhi phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini uNkulunkulu athukuthelele izwi lakhe achithe umsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu uzowuchitha umsebenzi wezandla zakho. Yeah. Fanele sikufeze ngoba uNkulunkulu wakufeza abazalwane. Kulekho akuthembisa ezethembise laba abaze bafa bengazamukeliswa. Ngamuzwa nomunye eseyikhotha lapha na uNkulunkulu akathembile napha abantu bafa bengazamukeliswa ngethembiso. Kusho ukuthi nabanani iqiniso. Kusho umuntu ngani umsukwedla iqatha noma umsukwedla noma inkosi ngithathe noma ukudleni. Angazi. Ake sibheke incwadi kaThito. Tito 1 verse 2. Ethembeni lokuphila ophakade uNkulunkulu ongaqambi amanga akwethembisa phambi kwezikhathi zaphakade. Yebo. uNkulunkulu uyakufeza lokho asuke ekuthembisile abazalwane. Uma isithembise ukuphila ophakade vele sizokuthola ukuphila ophakade uma simile kwaze kwaba sekuphelile. Yeah.
usho njalo uJesu uthi nozondwa abafundi bami nozondwa izwe lonke kodwa omiye kuze bese kupheleni uye oyosindiswa bazalwane. Akukhulume ukuthi ume esonweni. Ya. Uthi hayi angime esonweni noma ngame esonweni. Cha, khana kanye usho njalo uPostoli Paul. Uyozifeza izithembiso zakhe. Ake sifunde uJoshua futhi 21. Joshua 21. Verse 45. Ufunda mzalwane ayabekho. 21. Yeah, 21 verse 45. Uthini mzalwane? Uthi akuphuthanga lutho kukho konke okuhle uJehova akukhuluma khona kuyo indlu kaIsrayeli kwenziwa konke. Yebo. Akuphuthanga lutho konke okuhle uJehova akukhuluma khona indlu kuyo indlu kaIsrayeli kwenziwa konke. Akuphuthanga lutho. Asekushile nje uNkulunkulu akasiyi umuntu uNkulunkulu uthi aphinde aqamba mama. Umuntu kangaqamba mama. Umuntu into zakhe ayinqubuzane. Ngabe ngelinye kenqubuzane inyanga nelanga. Lutho ikalela ukuthi wena lokho eniqhelelene kanje. Naye sithela lo uyaqamba wena. Akunqubuzane ezikaNkulunkulu. Njengentombi sekushayisana amasoka. Shayisana amasoka. Minyeni zikwe ebhakondi. Zaminyeni zikwe ebhakondi. Kashe manje uthi othangikho. Ezethe izinto zabo ziyanqubuza. Hayi kaNkulunkulu ayisoze zanqubuza. Sonke namuhla sinezibonelo zokuthi uma simesaba sethemba uyogcwalisa lokho akwethembisayo. Njengencwadi ke kumaRoma 15 verse 4 konke kwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Ya, konke. Bese kuba yenye futhi ela cabanga ukuthi la ithembisa khona uNkulunkulu abuPetro uqala chapter 1 verse 10 and 11 mzalwa. Petro uqala isahluko 10. Uyabona babekholwa ngempela laba bantu. Babekholwa amaqhawe eTestament elidala bazalwane. Chapter 1:10. Ngayo leyo nsindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofeti ababeprofesa ngomusa obuzakuza kinina. Babephenyisisa bazalwane ukuthi ke siyeza lesi sikhathi. Uthi bephenyisisa ukuthi yisiphi nokuthi sinjani isikhathi asikhomba umoya kaKristu owayekubo efakaza ngaphambili ngezinhlupheko eziqondene noKristu. Yonke lento bazalwane babazi ukuthi uKristu kufanele afika ahlupheke. Angiyabona ambelwe avuka obafileyo athuma abafundi bakhe ukuthi abashumayele ezweni lonke ukuthi okholwayo abhaphathise uyosindiswa ongakholwa uzobanjani uzolala. Yeah. Babekholwa labo bephenyisisa. Sinecala bazalwane uma iBhayibheli singalifunda. Ngiyangibona lapha lizilali intombi liyoze liphenya mhlawumbe sezoyiwa enkonzweni mhlawumbe lifunwa akazi lapha khona. Nje ibona lento le. Kasiyeke indaba kaThabo. Hayi. Kasiyeke bazalwane. Matthew 13 verse 17. Matthew
13 verse 17. Uthile uJesu, ngiqinisile ngithi kini baningi abaprofeti nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo abakubonayo nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Baningi usho njalo uJesu. Abantu beTestament elidala bazalwane babeyibona lezi zinto zinjani? Zikude. Ake silibone izulu sikude bazalwane. Sile emhlabeni silibone izulu sibone sesingeke. Yabona? Nangabe ngenza okubi ngihlele esonweni ngibona sengiluza ngibone sengixhwathe esogweni. Bathi khona the icing hell. Icing hell. Uyabona nje nakhulunywa ngesoko bazalwane. Nakhulunywa ngesoko. Mhlawumbe ngaba uwe lo mlilo lo bhaliwe kodwa mhlawumbe kukhona okungaphezulu kwawo. Ngathi lezo bazalwane. Njengoba kuthiwa nje umgodi wobumnyama ongenamkhawulo. Cabanga umuntu unephosta lapha phezulu. Ulindele ukuthi uzoshaya phansi lokuthi awufiki phansi kodwa uyazi engqondweni ukuthi uzoshayela. Kumnyama kodwa manje uphikelele phansi usabathe izandla lokuyivuleka nje. Uyabona lokho itikhizo lakho ukushayela akushayela ngiyicabanga leyo nto leyo bayibeka ngendlela eziningi le umgodi wobumnyama. Umgodi wobumnyama kodwa ungenamkhawulo. Kuba noma ngehlile nje uyabona ikhehla lehlayo kodwa ngafiki phansi. Ingozi kabi lelo khehla lelo. Ay ngingavusana neBP nawusuka ngathi nje ngafika bese ngiyibangela. Nakho abantu beTestament elisha bazalwane babesibona isikhathi sensindiso bazalwane. Lensindiso thina sesihlala ngawo. Sesiphila esonweni. Angithi yabona. Sesidla isono sesishayina nangemfoloko. Sibona lapha bazalwane abo Abraham la khona igama belibhalwe uwe mzalwane lele lithi pilgrim angithi ake sivule lokhuzana le uGenesis 12 bazalwane. Genesis 12. Let's go there. Genesis 12. Verse 1 to 3. Uthile lapha uJehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube isibusiso. Amagama uNkulunkulu uthuma uAbraham akaphuma ahambe bazalwane. Ngiyakhumbula oPetro bebuza ukuthi Nkosi siphumile sashiya yonke into kodwa thina sizothola into lesoyithola. Waphuma uAbraham engazi ngishwazi eshiya izwe lakubo bazalwane. Waba umfokazi, waba umuntu ogogobele ngamanye amagama indawo la ukhona mhlawumbe uyisihambi khona. Ngikhumbula ngenye isikhathi eshonelwa uSarai angithi yabona waya kubantu bakwaHeti khona kuleli izwe ayekulo ukuthi ngiphene indawo yethuna ukuze ngimbele ofilo wami ngoba ngisihambe nozulana. Abantu abadela izwe lakubo ngenxa yokwesaba uNkulunkulu.
udele indawo yakini ngenxa yokusaba uNkulunkulu. Yeah. uAbrahama kwakuumuntu onjalo bazalwane owalalela uNkulunkulu. Nathi lo mhlaba siyizihambi kulo mhlaba bazalwane. Sikhona sagoba madlangala bazalwane. Sagoba madlangala kuyahanjwa bazalwane. Sagobe nje madlangala. Uma uNkulunkulu engakafiki kuwe, ngisho njalo nangabe kuthiwa silindele uJesu. uJesu siyamlinda kodwa sikwaqhubeka ukufa kuyafika. Ngamanye amagama wena sokufikele ukufa, vele uJesu usebuyile kuwe. Vele usebuyile, usadingana. Ngoba phela nesikhathi sezovusa abahamba nabafileyo, wena usiyovuka kuqala. Elisho njalo uNkulunkulu abanye bawuvukela ukuphila, abanye bawuvukela ihlazo. Let's bring incwadi kaPetro qala chapter 1 verse 17. Petro uqala chapter 1 verse 17. Uma nimbiza ngokuthi baba yena owahlulela yilo naloyo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi buso, anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Singabafokazi bazalwane. Singabafokazi. Angithi yabona sizihambi bazalwane. Sizihambi kodwa siyabona ngisho imshado bazalwane njalo izifo bazalwane abantu ukufa sebekujwayele. Ungayibona imkhuba abayenza emathuneni. Ubona ukuthi lo muntu lona ujabulela ukuthi sizodla itambu, sizophuza iphuzo eziphambili. Uyabona ngitshwala nje kwami, lapha ngiyabatshela umama wakithi ngiyamtshela utshwala cha noma uyohamba uphuza lapha afunda khona. Yeah. Uyohamba nasi sethu sifuna akayi ezela ekhaya sekuthwele ngesizwe. Nasendawo yofuthi ngathi ngabakhona basekoliti mhlawumbe. Abhejwa. Hayi wena kahle. Uzupha. Uma siyambiza bazalwane. Siyasho sithi baba wethu osezulwini. Owahlulela loyo naloyo njengoba imisebenzi yakhe. Engakhethi akayukukhetha uNkulunkulu bazalwane, akayikupotsho akukudizisa. Yeah. Akekho umuntu ozopha ukuthi ayadiza. Uyabona izulu liyaphutha manje. Diza. Falala. Kuye machane falala simlopa. Ayikali mlopa lapha bazalwane. Ngamanye amagama uNkulunkulu lokho akuthembisayo ukwahlulela kwakhe uNkulunkulu kuyobe kukuhle bazalwane. Kuyobe kukuhle ngoba akayikukhetha ukuthi ke wena unjani. Yeah. Usho njalo uPetro uthi ke njengabafokazi nezihambi masidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Yabona athi zephukiso lo bazalwane. Hayi bezephukiso. Hayi isono impela nje nawe sesaswela indawo sohlala. Saphumela phandle salinda lapha enyama. Sekambe lo kunzima la. Angidabalaza ngeke ngilunge. Ngana ngiphume umngane wami uzokulinda lapha enyama. Lesishaya isono bazalwane. Isono bazalwane siyabulala. Inkokhelo yesono iwukufa. Ifundiwe kakhulu ilokuzana bazalwane. Ifundiwe kakhulu bazalwane incwadi ephathelene nalokho. Uthi masidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Ngakho ke njoba sikokobele bazalwane kukhona ikhaya esithengiswe lona. Let's bheke eMahebheru 13 verse 14. 13:14.
ngokuba lapha asinamuzi omiyo kepha siyawufuna ozayo. Yebo, siyalangazelela bazalwane, silangazelela lo muzi njengoba nabo amaqhawe bazalwane nawe ayilangazelela ukuthi ke ayibone insindiso sesisindiswa bazalwane. Beyibona besekude, bafa benalo ithemba. Asazi mina nangabe ngizofa ngingasakholwa. Ngamanye amagama akusilutho ukuthi uqalile kodwa okubalekile ukuthi uphethile. Fanele uphethe. Asiphethe bazalwane. Ya. Sizihamba lomhlaba. Bayazi ukuthi nje kukhona ikhaya. Kukhona ikhaya esibekele lona. Abraham inzalo yakhe yayithenjiswe iKenani bazalwane. Yayithenjiswe iKenani inzalo kaAbraham. Nakhona kushuthi ke abazange besangena bonke bazalwane. Izinto ezazihamba zenzeka endleleni awuzazi. Awuzazi bazalwane. Uthi yabuya umulo kuza uAaroni, uyabuya uphethe umthetho kaNkuluNkulu, uyabathola sethi hayi wehlelwe yini lo. Into emehlele. Hayi bazalwane asiqoke nomunye. Umholi manje uzosithatha asise phambili. Asambona uMoses ukwenzakaleni. Baphelelwa nje ukholwa ngemsuzwana bazalwane. Umsuzwana sebephelelwe ukholwa. Bahlaza phansi. Hayi. Konke nokho ke. Nasi isolution lapha eTestament elidala bazalwane ukuthi bonke labo bantu laba abaqalile nje basungula isono bakhandwa ngamatshe. Ukhala umkhonto ukhala isakhile ukhala yonke into. Ya la umusa mzala lo esesihlukumeza bazalwane. Angithi yabona hayi ngoba ukhona umusa asiphinde isihlale. Khona kanye kusho njalo umpostoli Paul. Khona kanye ngeke sikwenze lokho. Ngeke sikwenze lokho. Thina ke sithenjiswe ikhaya bazalwane. Ikhaya kumaHebheru ake silifunde ikhaya Hebrew 12. Hebrew 12 verse 22. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkuluNkulu ophilayo, eJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingilosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini kuNkulunkulu, umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abapheleliswayo. Yebo. Uma besizile kuNkulunkulu asizile endodeni ethile bazalwane. Asizile endodeni ethile. Njoba abanye belayishele amakholo babheke kuphi mhlambe babheke eMoriya. Moriya lapho bodumisa indoda ehamba nayo ngiviveni bazalwane. Ngasho njalo kwabanye abazalwane. Ngasho njalo kwabanye abazalwane. Lesikhathi lokho ngikhuluma ngalezi zifundiso ezazikhona lapha la kuya khona abazalwane. Hayi ngithena ngabe ngishaya kulabazalwane, ngishaya kulabazalwane nginabo. Ase ngihleka ngibhekane ukuthi hayi uma bongicebe ephoyiseni ukuthi ngibheke inzalo. Ngibheke ephoyiseni ukuthi ngibheke inzalo. Ngiyazi lo bazodosa amafoni bethi hey phela useshumayela kanje. Anjalo abazalwane. Shumayela nasabela badosa amafoni baripota kulabo baripota kubo. Afanele kube kanjalo bazalwane. Fanele silemukele izwi kaNkulunkulu njengoba linjani? Linjalo. Nasiza size entabeni yaseSiyoni bazalwane. Njoba siyiziyoni zokomoya nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, ikhona imizi kaNkulunkulu yawo uNkulunkulu engaphilile. Ngavumi. Asilandele isangoma mina bazalwane. Asilandele. Ngithi ngitshengisa ezulwini wena. Uthi njoba kunendlu la ikhona futhi nesezulwini ngitshengisa ngawo ngithatha umsekhona.
hayi baba wami saphakama kangaka sagibela entabeni asigijimanga ngidla sekama amatshe njengenyamazana azange sifike ezulwini sambo nami umuntu osithembisa izulu okuyilona kumalonqo uNkulunkulu hamba-ke wena ukutshela hey ithunywa sakho hey ihlosi lakho washo wacima kwazana udlala nje umuntu nje ohuqe ilokuzana oyingcolisayo ongafuni ukufaka amaphefumulo avumi mzalwane uthi nasebandleni lamazibulo silibandla lamazibulo abhaliwe ngoba la akhona awabhaliwe yeah umahluleli wabo bonke nakuyo imoya yabalungileyo ephelelisiweyo nakuJesu Kristu umlamuleli wesivumelwano esisha hayi esidala ngoba esidala sesaguga nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunoka Abel ya egazini elikhuluma okukhulu ekaJesu lehlukile likhuluma okukhulu kunaleli lachitheka ngoAbel ya bakhona bafela ukholo bazalwane oStefani hawu hey ewakhuluma njengoJesu wathi baba uzungababaleli lesisono ya uzungababaleli lesisono sithembiswe elaphezulu bazalwane sithembiswe elaphezulu Let's put in Revelation chapter 14, verse 13. Ngamlele ezinye bazalwane uba ngifuna ukuthiwa ese ngamlele ezinye ngibheka nje 14 verse Revelation verse 13 14 verse 13 14 verse 13 uthini lasengizwa izwi livela ezulwini lithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi yebo usho umoya ukuze baphumule ekhandlekeni ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela yebo bazalwane sithenjiswe elasezulwini bazalwane la siyophumula khona sithenjiswe elasezulwini izwe lathi eziyophumula khona uthi ngase ngithi ke uthi ngezwe izwi ezulwini lithi loba babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi ufele enkosini kukuphi bazalwane sebandleni fele bandleni mzalwane ungafele esontweni fele esontweni isonto aliyezulwini ya fele bandleni ya ukuze baphumule ekukhandlekeni bazalwane ya ngoba lapho kuthiwa sizophumula njengoNkulunkulu owaphumula emsebenzini yakhe phumula uNkulunkulu ngoba washa kulezi insuku nayibalo lokuthola lokukala lesibili onjani kuze kuyofika kweyisabatha ngiyabona sesibonile abantu besabatha bathi bayaphumula behlaba inyuka lapha kukhona izinto abazenzayo akuphekwe ezulwini bazalwane akuphela isisheba sipheli ngoba vele sizophela sikuphi uba asikho isisheba ya akho khandlela ekhanyiswayo lemavuma abantu bekhanyisela ikhandlela la khanyisa nje into efunetayo bese yacisha amadlokoti sophumule ekhandlekeni bazalwane kunzima la emhlabeni bazalwane kunzima sihlangana nazo zonke izinto njengoba siswele nemisebenzi kunjani uthi na uthi uyadayisa noma unyadayisa ubani uzothenga komunye bonke abantu abasebenzi kunzima bazalwane ukhandleka lokho bazalwane ikhona ikhaya bazalwane ikhona ikhaya elibalekile ukholo lwa-Abraham bazalwane lazize kuzithembiso bazalwane lazize kuzithembiso ukholo lwa-Abraham ngamanye amagama ke
u16 bazalwane maHebheru ukhuluma ngalokho bazalwane. Yeah. Yeah. Kepha manje balangazelela elihle kunalelo okungukuthi elasezulwini. Yebo. Ilokho kufanele sikwenze thina silangazelele elihle kunalelo bazalwane. Ngoba kuthiwa noJoshua bazalwane wathi batshe eyobangenisa. Ngoba lithi kusilela abantwana babantu ukuthi uphumula kwesabatha. Isabatha igama bazalwane sabato. Yangithi yabo lisho a rest. Lisho ukuphumula awusuhleli uphumula. Awuzophinde uhambe bazalwane. Don't you want to have a petty punchy? Bengamla mass. Yeah. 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 Uphumula nathi siyophumula njengoNkulunkulu. Yebo. Yonke into ime bazalwane. Siyophumula njengoNkulunkulu. Ngakho ke Kolola Abraham lazinze kuze izethembiso bazalwane. Yeah. Ithembiso zikaNkulunkulu bazalwane zihlukile. Let's back incwadi yabaseKorinte besibili chapter 1 verse 20. First Corinthians chapter Korinte wesibili chapter 1. Korinte wesibili chapter 1 verse 20. Uthi ke ngokuba noma izithembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani kuyena zinguyebo ngakho ke ngaye zingu amen kudunyiswe uNkulunkulu ngathi. Izithembiso zikaNkulunkulu zinguyebo bazalwane. Yeah. Ngakho futhi uthi zingu amen. Zingu yebo, nethe uNkulunkulu yebo. Kusuke kunjalo. Nethe uNkulunkulu amen, kusuke kunjalo. Yeah, ayishintsha izethembiso zikaNkulunkulu. Yeah. Lokho uNkulunkulu asuke akuthembisile, uNkulunkulu uyakufeza lokho uNkulunkulu asuke ekwethembisile. Izithembiso zikaNkulunkulu zingu yebo. Amen. Yeah. Ake sibheke kumaHebheru bazalwane 10:20. Hebrew 10:23. Masibambisise isivumo sethemba lethu singaqeki ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Yebo. Usho njalo umlobo wamaHebheru uthi masibambisise isivumo sethemba singaxegi. Siqine. Ngizangathi emila izolo la. Bena ngabe bethe phathi siqine sigxile. Angithi? Yeah. Isivumo sethu asingashintsha. Ngoba ukholekile loyo onjani bazalwane othembisayo. Awuthenjiswa noma ubani nje. Abantu bayathembisa bangazifezi izethembiso. Angithi yabo? Yeah, umuntu usethembisa umuntu umshado ashintshe. Sebone enhle kakhulu kunale yakhe ikhompyutha. Ngejile la. Hayi lena ngawubona umhlaba. Hayi cha hayi. Masiqaphelane ukuze kuvuse uthando nemisebenzi emihle. Asime singaxeki sethembiso lesasithembisile uNkulunkulu singaxeki kuso. Ake sibheke 1 John chapter 2 verse 25. Hayi, engathi mphaphalazi. Hayi. 25.
yilesi sithembiso yena asethembisa sona ukuphila okuphakade. Akukho okuningi bazalwane. Akukho okuningi asithembise khona uNkulunkulu ngaphandle kokuphila okuphakade. La ngasekho khona ukufa, ngasekho khona ukuswela bazalwane. Angithi bona asalambi, abasomi, abasasweli. Kuswele ngisho isipho kwashi, akuswelwa lapha isipho kwashi. Lutho. Ya. Yobe sishebo nje siyinkinga. Kodwa uthola ukuthi ukhona yonke into abafuna kuphela amazambane. Nabe bavula ifriji nje. Inyama yikho. Sishebo asikho la ekhaya. Hayi bazalwane. Ngifundise ngokuthi ke dlana lokho ophambi kwakho. Angithi yabona usuyihlupha. Usuyihlupha umakhelwane usuhaha. Angithi yabona kuzwe lapha bebraya lapha. Usungaze uphuma hambe uyotshotha inkukhu abantu. Ngasho njalo omnye umakhelwane entshotha inkukhu wathi nawo. Into edla nje isikhokho. Usungasuka nje ukufuya into edla isikhokho uzongena esikhokhweni. Ngesikhokho. Uyalahlekelwa into lapha isikhokho bazalwane. Awulahlanga lutho. Uyabona fuya inkukhu idla isikhokho. Usuke uyotshotha inkukhu zabantu oyitshelela lokuzanga. Ingena phakathi. Ingena endlini baba ushophu uthatha amanqubu uyawalahla lelo. Uyabona ayikho into esiyethembisiwe bazalwane ngaphandle kokuphila okuphakade. Asilweleni ukuthi ke sithole ukuphila okuphakade ngoba ileyo ndaba esihlalele bazalwane. Amen. Alaba abafa bekholiwe bengazange. Amanye amagama asilahle. Khona into ofanele siyilahle ngifunda ngayo ukuthi fanele siyilahle. Ya. Ya. Fanele siyilahle le. Right. Silahle. Nokho lapha kwa cabanga ukuthi lapha ku25 no26 kumaHebheru verse 25 26 sesilapho nje cabanga sesizoqeda Hebrew 25 26 ethi okay kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Yebo lo mlobi lo uMoses ifundwa ngaye lapha bazalwane ukuthi ke wayetholwe intombi yomlevi. Angithi yabona ngokuthi phela kwakubulawa izingane naso seyithatha ihambe yosihla emhlangeni angithi isitholwa ke indodakazi kaFaro. Sebethi manje ingane enhle kangaka kodwa ubani uzophatheka basebelanda unina wayo. Nase lokho ekuthiwa Moses wena awusumHebheru wena. AwusumHebheru wena Moses. Hayi wavela washintsha uMoses esemdala washintsha. Wathi hayi ngiyayazi ukungcola kweGibhithe nezithombe zakhona. Nakho konke abakholwa yikho nokudla abakudlayo njengabo Daniel bazalwane bakhetha ukuthi badle imfino unoma bedle izinto ezinyanyekayo bazalwane. Yeah. Angithi ba? Yeah. Uthi umpostoli Paul ngcono udla imfino. Angithi ba? Yeah. Mama ukhona into omkhubekisayo ngcono udla imfino. Yeah. Nasitshala mina spinach bazalwane. Udla spinach. Nasitshala. Unomehluko omkhulu kabi na udla ama-veg. Yeah, akufani nokuthi nje wena njalo nje inyama wena. Ngeke kwenze ube muhle inyama. Imfino ezokwenza ube muhle. Ungagugi futhi nakathi ungigijimela ungayibona ijuba emnandi. Active bebe, active. Yeah. Active. Imfino bazalwane ngenziwa imfino. Uthi kungcono ukuthi ke
akathukwe kungcono bazalwane sethukwe kunemfuyo enkulu yaseGibhithe kunezinto ezikhona zasezweni ngcono bakuthuke baze bathi uzenza ungcwele angiyabona washiya iGibhithe bazalwane ngathi sengiyambona uMoses lesikhathi ebona isihlahla sivutha Tata manje ndoda. Sathi uyangena necapha lapha kuJethro uthi hey manje ukuthiwa khona uNkulunkulu ka Israel uNkulunkulu kaJakobe ngakho kuthiwa ngahambe ucabanga lethi ayishenzile lapha elweni umHebheru. Akuyabona angizongena kanjani ngesaba la. Khona kwesaba bazalwane ongafanele ukuthi kwesabe. Uthi uJesu singakwesaba ungabesaba babulala inyama bengenawo amandla okubulala umphefumulo. Mesabe lona ozothi seyibulela inyama athatha umphefumulo awufake emgodini ongenamkhawulo. Ngiyakutshengisa ukuthi naye isihogo sehlukene ihoko bazalwane. Sinzima. Maye khona icing hand kodwa ke usho abantu. Ngabe ngizokuthola khona icing. Kodwa na ucabanga ngakwenza uNkulunkulu. Uhlala endaweni ebandayo impela. Uzibe mhlophe kodwa ungafi. Nazeqine namazinyo. uMoses bazalwane washiya iGibhithe bazalwane lalela uNkulunkulu. iGibhithe warishiya elalela uNkulunkulu eke siyishiyeni nathi izinto esizibona ziyasibambezela silalele uNkulunkulu. Wabona ukuthi ngempela kungcono ukuphila kuNkulunkulu noma ngiphile esonweni. Ake sivule lapha ngesishaya ulokhuzana u12 Ephesians 12 verse 1. Uthi ke ngakho ke nathi lokhu sinefu elingaka la ufakazi elisihaqile. Masilahle konke ukusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikubekelwe. Asilahle nathi iflofakazi lipi iflofakazi okhulunywa ngalo bazalwane. Lokho abaphamisa isandla bazalwane bathi lipi liflofakazi uthi ngakho kukhona iflofakazi elisaqile. Yiwo lamaqhawe bazalwane. Akusahluko level. Yiflofakazi. Angiyabona yiflofakazi okuyilona elisihaqile asibambelele kulo ukuthi ke bathemba bona bafa bekholiwe kodwa ke bengazemukeliswanga ezethembiso kodwa bethembile ukuthi ngelinye ilanga uJesu sizombona. Amen. Nasi into ebalekile ukuthi ngelinye ilanga uJesu sizombona. Uthi nahlani konke okusindayo siyasinda isono bazalwane. Uma sikuthandele isono angeke nje uyiphasi marathon. Ake sigijimeni lapha sifasane bese kuthiwa ke asiphikelele esangweni. Bangaba bithi bathatha mhlawumbe ongaphasa ongaqaqanga amadoda. Angithi yabona noma phela ecashula intambo le. Angithi yabona isono siyabamba bazalwane sikubamba ukuthi ungakwazi ukwenza intambo kaNkulunkulu. Isono siyabamba ungakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. Siyathandela. Ulidwala lami Jesus,
angazi mzalwane nami mhlawumbe. Bengakuhlalisa umzalwane. Oh. Bengibona kusanyakaza lapha. Okay. Bazalwane. Ake sikhulume ngokwesaba uNkulunkulu uma sibheke incwadi yeZaga 28. Hayi. Incwadi kaJobe, kufanele kube uJobe 28 verse 28. Ake sibheke ngeke siyithole la. Sothola nje okumbadlwanyana ukwesaba uNkulunkulu bazalwane kubaluleke kakhulu. Ubheka ukuthi kwesaba uNkulunkulu kuyini ukusaba uNkulunkulu. Ngizosheshe ngiphethe nami bazalwane ngifuna ukuthi bese kukhalwa ngami kuthiwa hawu ngabe kunjena ndele manje ke inkonzo yokushumayela iphethwe wena ngithi yabo awubheka incwadi kaJobe mzalwane Sahlu 28 verse 28. Wathi kubantu bhekani ukwesaba inkosi lokhu kunguhlakanipha ukusuka ebubini kunguqobo. Kwesaba uNkulunkulu kukuhlakanipha. Ngakho ke futhi kungukuqonda. Amanye amagama fanele siqonde bazalwane ukuthi ke ukusaba uNkulunkulu kusho kusuka kokunye okokubi uyeke okubi. Ilokho okukhulunywa ngakho maqondana nokwesaba uNkulunkulu. Na uthi amesaba uNkulunkulu fanele kube into njengaleyo bazalwane. Yeah. Kufanele ukuthi ke sihlale bazalwane njengabafokazi nezihambi. Sihlale njengabafokazi nezihambi. Amanye amagama kwesaba uNkulunkulu ukuqala kokuhlakanipha bazalwane ngeke sayifunde ezinye incwadi ngonke ngiye manje nasekuphetheni bazalwane. Yeah. Ngiye nasekuphetheni. Ngakho ke ukwesaba uNkulunkulu right. Ake ngivule nje lapha ukukhulunywa khona ngengqikithi. Ake ngishaye nje lapha engqikithini bazalwane bese ngizama ukuphetha bazalwane. uRoma 6 ngaba iphutha nangayifundanga lencwadi. Roma 6 uthi-ke uPawuli siyakuthini na sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Uthi khana kanye thina esafa amaqondana nesono singabuye sihambe kanjani kusona? Amanye amagama bazalwane lapha ngathi impendulo iphendula lapha u520 la uMaroma u520 ngoba babicabanga lokho abazalwane ukuze uPawuli ebhale kanjani u520 uthi kepha umthetho wangena ukuba isiphambeko sande kodwa lapho kwavama khona isono umusa wavama kakhulu. Sigenza fundo zabaningi incwadi baningi abazalwane bachazele lento bazalwane. Baningi abantu abayichazile lento bazalwane. Amen bazalwane. Sengiyaphetha ngithi ke baningi abantu abayichazile ukuthi ke thina sesafa bazalwane maqondana nesono singaphinde siphile kanjani kusona. Ngakho ke inkokhelo yesono iwukufa. Amen. Asiqaphele isono bazalwane. Yeah, ngoba ke uma ke sesafa maqondana nesono asifanele ukuthi ke siphinde siphile kuwo ngoba sesihlanganisiwe ngokufa okufanayo. Amen. Amanye amagama sesihamba sawombela. Ukhulunyeke nangokuphumula umuntu omdala onakala engalo zenkohlisa.
ilokho bazalwane afanele siphile esonweni Yeah. ya afanele ukuthi siphile esonweni bazalwane amanye amagama fanele sibalekele isono bazalwane sengizosho nje laba abasibalekelayo isono semphetha lapha uDavid wasivuma isono sakhe uthi masizivuma uthembekile ukuthi ke asithethelele uma futhi sihamba ekhanyeni igazi kaJesu ihlale lisihlambulula njalo uma sihamba ekhanyeni ngokusho kwencwadi kaJohn chapter 1 lapha ya sengiyalokuza nje bazalwane umthetho khona vele uJoseph abazalwane wabaleka wabaleka kuthiwa sibalekele iy'nkanungo kuthiwa ezabasha nabadala zibaphethe ongamakhetha sekubhuka ekhaya sahlala nje ekhaya kubalekile bamshugo ya amanye amagama afuneka ukuthi umKristu kuthola ukuthi sehlala kwamakhelwane selokho nje umkholo ngiyokulungisa kwamakhelwane kanti usiyogama ya sono bazalwane fanele sisibalekele Joseph wasibalekele wathi cha nginikezwe konke kodwa ngitshelonga ngokuthi amanye amagama abazalwane into eyosenza ukuba sifike kuNkulunkulu ukubalekela isono nemisebenzi yenyama ya balokho nokuthakatha ya thakatha ya ngithi ngilisho ligama uba bajwayele abazalwane ukuleqa ya nawuhamba nje enyangeni awusamtshela ubaba ekhaya uyenyangeni ngcono kuye kudokotela ungamfihleli lutho nakukhona amaphilisi owadlayo adleni nonke ngiyabona ngangile abanye nje lapha ya sengisho ukuthi bazalwane asethembekile thembeke emakhaya ethu sithembeke senze umsebenzi kaNkulunkulu ngiyabonga abazalwane ukumlalela kwenu sengathi inkosi ngabo sisofunda kwezindaba ezimbali amen Amen.